size kulo ofuna abantu. Glory be to Jesus. Ngoba kuyaba kuhlungu bazalwane. Sigcwale kanti yena akekho. Hello. Glory be to Jesus. uNkulunkulu wasenzela umusa sashumayele kakhulu la sishumayele emabandleni ubona ukuthi ayakekho yena. Akekho. Kodwa ligcwele ibandla. Hallelujah. Ensukwini zokugcina uNkulunkulu ufihla iremnant ezomkhonza ngempela nangeqiniso. Hallelujah. Manje it is my prayer ukuthi ungasali ngoba uNkulunkulu akakhonzwa ngemizwa, akakhonzwa ngokuthi uzizwa njani, into ya everyday. Hallelujah. Ungahleka ukuthi abantu balove kodwa balovanga emsebenzini, but uNkulunkulu bayakwazi ukulova. Hey, ngizaxoshwa enkonzweni. Sanibona noshithini. Ngiyangibusisa ndayiswa ngibingele bengeke ngibingelele. So ngiyangizama. Luke chapter 15. Ngicela angifundele masinya verse 20. Bese uyajumpa uthi 27 to 32. Kusho ukuthi uyofunda very fast lozofundayo. Please, Luke chapter 15 at verse 20 makaqeda jump at 27 to 32. Amen. Wayesiya kukhonza komunye umuntu walelozwe, yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yaluze izingulube 20. Yayisisuka yafika kuyise, kepha kuthe iseduze uyise wayibona, waba nesiye, wagijima wayisingatha. 27. Yes. Yes, ma 27. Wathi kuyo, kufike umfowenu uyihlo wahlaba ithole elikhuluphalisiweyo ngokuba ubuye wathola ephilile, kepha wathukuthela kayivumanga ukungena. Uyise wayesephuma wayincenga. 29. Kodwa waphendula yathi kuyise, bheka iminyaka engaka ngikukhonzile, angizange ngeqe umyalo wakho, kepha mina awuzange ungiphe nazinyane lembuzi ukuba ngijabule nabahlobo bami. 30. Kodwa kuthe ukuba ifike leyo ndodana yakho eqede imfuyo yakho nezifebe, wayihlabisa ithole elikhuluphalisiweyo. 31. Wayesethi kuyo, mntanami, wena uhlala nami njalo, konke okwami kungokwakho. 32. Kepha simelwe ukujabula sithokoze ngokuba umfowenu lo wayefile wabuye waphila, wayeselahlekile sebawatholakala. Amen. Selibusisiwe izwi egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Noma ngingarelaxa angizophuma iyanetha or yafana. So asihlalisane egameni likaJesu. Amen. Tshela umakhelwane ukuthi mina ikhuphu uyabingelela nje. Sengiyenzela ukuthi ningangithusi, ni serious, too serious. Ningabe serious, ningangithusi. Nginasibone ekhaya, ningangithusi ngisasomntwana. Hallelujah. La sifunde khona kunento ezi3, le yokugcina yesi4. Sizoshaya lezi ezi3 bese sigcina ngale yesi4 uma uNkulunkulu esivumele. Hey, ngiyafisa ukuthi ibandla ngabe likhona lonke masishumayela lokho. It's one of the books la abavangeli balishumayela kakhulu ngaphandle, kanti ngathi lisebenza kakhulu ngaphakathi. Sibona ke la ku Luke 15 kulahleka izinto ezi3. Eyokuqala elahlekayo
silahlile. Uma beyilahle umuntu ngabe lezi sisele zi99 nazo zilahlekile. Kusho ukuthi le iyaphapha isiphumele. Akekho umuntu oyayibonisa umnyango kodwa yayizulela yaze yaphumela ngaphandle. Bathi kunento engiyithandayo, umelusi olungileyo akanandaba nokulahleka ukuthi yini isizathu sokuthi ilahleke. Glory be to Jesus. Noma iziphumele ngoba ibhorekile enkonzweni, umelusi ngoba ulungile akanandaba nama-reason. Kuthiwa uyahamba ayondlula emfuleni agibele intaba, uthi umhlabeleli wala ekhaya wasula-sula afunane neyodwa elahlekile. It doesn't matter iphume kanjani, futhi ayifuni wena leyo, ngoba umnikazi uyakwazi ukushiya lezi ezi99. Njengoba khona ophumile wahamba, wena ujabulela ukuthi ayisasaba nini, it's fine. Umelusi akacabangi njengathi, ushiya lezi eziningi ayofunana neyodwa. Now kule elahlekile angazi wayengiyifaka le ngoba ngisho amasini. Ungashuti wena ngikhumula. Azathi ngenze nje. Kunento engiyithandayo. Umelusi makayithola mawamcela ningizwe. Ngizosheshe ngithandaza. Uma sekayitholile akayikhahleli athi mayibuyele ekhaya. Akayithuki akayibuza into eziningi athi mayibuyele ekhaya. Kodwa umelusi olungileyo lithi iBhayibheli uyayithwala. Asenayo ilimele injalo, asenayo injalo. Hey, kunenye into eyenzekayo njengoba asanayo kuba ne-celebration. That is why makusindisa umuntu sithi izulu liyahlokoma. Kuba ne-celebration. Kuleyo celebration kusho ukuthi kunenye ezohlatshwa ngenxa yale ephumileyo. Njengoba uthi wena ungcwela uphumanga, kuyohlatshwa wena ngenxa yale ngcolileyo engenayo. Angithi noJesu wahlatshwa enganasono, engcwele, wahlatshelwa thina sigcwele izono. Umelusi olungileyo azule afunane neyodwa elahlekileyo. Akayibuzi ukuthi ibuyaphi. Njengoba basazobuya abanye ababuza imibuzo, abazana kuwe, ababizana uwe, basengecebo lakhe. Basekumelusi odela konke ngenxa yezimvu. Ezulwini ingelo simazibona uJesu angakehli, bahlabelela bathi ungcwele, wathi uNkulunkulu ngizohlaba lengcwele ngenxa yabantu abangekho ngcwele. How much more ngomelusi olungileyo. Asindlule lapho. Number 2 elahlekayo, kulahleka ecoin. Imali, icoin. Into ebuhlungu ngecoin ayizilahlanga, kodwa ilahliwe. Ayilahlelwanga ngaphandle, ilahlelwe khona la ngaphakathi. Iphethe imayiki yahlabelela kanti ilahlekile. Iyaplanwa as an MC kanti ilahlekile. Uyophatha imali
akuthudwa la kanti akuthudwa umnikazi wemehlu funana necoin khona omunye uyabuza enhlizweni yakhe ilahleke kanjani khona endlini singayiboni ngoba wonke umuntu oma ngaphambili uba ne freedom of speech akhulume anyhow emzimbeni kaKristu kanti ukukhuluma kwakhe ulimaza ikhweli bese iyalahleka omunye ayenza ama-announcement bese akhuluma ingqondo yakhe kanti ulahla ama-coin khona la uyabona isintu angithi ibandla lingumfazi womuntu akanazi ukuthi ngumfazi kaJehova hayibo kuzoba nomshado phela uma uJesu eza for 7 years you remember sabe kwi second heaven last yoshada naye for 7 years awukho umshado oyoba njalo owethu phela for 7 years sishada naye hey umoya engcwele a matron of honor hey ushering us to our love our darling now njengoba ibandla liwumfazi womuntu isintu sithi uma ibiza nje umambani mina ngiyanikhohle onisikhohle mamkhabela uwe mamkhabela bese ngithi ukhomba omunye mamkhabela silobe thatha imali yethu sena iqedile imali yethu msalwane yankolotha lo msalwane imhlebile lapha ku social media nami loqedile imali yethu buyele emuva kunamali ngenxa yakhe glory be to Jesus umamkhabela ubaba sasekhona okay uma umamkhabela ngoba la umamkhabela asithola omunye mamguni umamkhabela uma ubaba sithi umathini ubaba elinyazwe umama akakwazi ayokhuza umamkhabela ubaba ekhona ukudelela inhloko nathi la awukwazi ukukhuza anyhow umfazi kaJesu uma lo mfazi enza iphutha uya kumyeni wakhe but namhlanje sinebandla enikwazi ukuma ngaphambili likhomba umfazi womuntu is a taboo ayenziwa leyo nto kodwa umnikazi uzohlina umnikazi walena awukhulumi anyhow ngoba umfazi kaJesu lo ngifuna sigijimele kulo elder brother angikho la ngifuna ukuyichaza sisulu asenzele yes3 ulahleka yani class isikolo sizaphuma ngoba uprincipal ukhona hleze emuva sizaphuma manje uprincipal sekakhona uzofuna ama remarks manje ngisazi kuyenze njani yes3 elahlekayo kahle indaba yami iku elder brother but asikwazi ukufika kuye singazi ukuthi sisuke kanjani phezulu le yes3 elahlekayo ulahleka the prodigal son uyabona le inqeta wesile uma elahleka akaphumanga yedwa uphume nenhliziyo kababa sithi siyakhonza siyathumisa siyanikela kanti inhliziyo kababa isethaveni isendumbeni ngibona kune yini lento yeni ingoma isengomeni sibathunya sibajaja kanti inhliziyo kaNkulunkulu ihlezi kubo sikhonza sisodwa without the heart of God khona le ngoma esayicula kudala wena uyazi ngoba ubuye ezulwini iyazi laba ababuye ezintweni abafana nami ethi my body sit with me but his heart or mind it's on the other side of town ngikukhungizwa bomama bayicula bazangitshela bayazelapha leyo ngoma ngamanye amazwi ithi ufana nokuthi uhlezi nesidumbu uma inhliziyo yalowo muntu ingekho phakathi
emhlabeni nihlala kanjani nomzimba ongananhliziyo the heartbeat ayikho emandleni siyadumisa sithi ungcwele kanti ukude nathi kusho ukuthi ngabanye amazwi everything esiyenzayo siyenza mahala because we must do everything ekhona yena haleluya singakagijimi kunale story nginokwenza example ngayo bathi isibaya angazi ukuthi niyasazi na isibaya there is this couple Sibusiso no Thandeka kwangena umfazi kuthiwa uMabuyi makangena lapha uSibusiso uyaforced ukuthi ashade uMabuyi from eKubo yena uthanda intombi yakwaZulu ngelinye ilanga uhlezi noMabuyi sekavumele noma bakhe ukuthi hayi ngiyahlukana naloka Zulu uma sebaredi belungiselela ukushada uthi uMabuyi ngibona kungcono singaqhubeki ngomshado hayi ngoba ngingasakuthandi ingoba uhlezi nawe but your heart ikwaZulu akumnandi ukuhlala nomuntu inhliziyo yakhe ingekho angobheka ama cases labantu babulalana khona umbulala ngoba sisoulmate yakhe angifuthi kahle bazalwane before sifika ku older brother uye ungibusisa kundlula wonke umuntu ngifuna ukuthi kini siyadingana regardless ukuthi wena what do you bring akithi bathi laba basha what do you bring on the table regardless ukuthi uletha siyadingana akekho ngcono kunomunye anginandaba ukuthi unikela kangakanani but siyadingana wabona ikhendlele ne light we will prefer light than yona kodwa uma ugesi uhambile we have no choice but sisebenzisa ikhendlele lokho akusho ukuthi uma ukwazi ukukhanyisa kakhulu uandamane laba abakhanyisa kancane simele sibekezelelane ngoba siyadingana ngelinye ilanga njengoba ngenza isoul winning ngigude ekumemezeleni ukuthi abantu bazosindiswa safika endaweni kuleyo ndawo wathi lo bhuti niyangirasela kodwa ngifuna ukuyizwa lento eniyikhulumayo kubantu engihamba nabo yimibhoza ngoba ngiyakwazi ukumemezela but kule level lo bhuti engifuna kuyo sekudingeka omunye okwazi athi teach akwazi ukumdoba so we need each other uthi uJesu ngelinye ilanga siyohlangana eGalile ningamshiyi uPetro babuza ukuthi uPetro wakuphika uwonile yena kodwa ubani ngePentecost azothi abadakwanga laba bayehlelwe ngumoya engcwele ubani azothi usiliva negolide anginazo but ngegama likaJesu rise up and walk ayikho lento ukuthi wena you are a jack of all trades yonke into ufuna uyenziwe u emnikelweni sithola wena eswini uwe kwi-keyboard uwe ku-worship team mangithi njengi itulo soyafika kuzoba ne-traffic kula sesikhubana khona ngoba siyonyathelana siyadingana silibandla likaNkulunkulu akekho ngcono ngelinye ilanga uJosefa siyasazi story makafika eGibhithe lithi iBhayibheli uma bafika abafowabo kodwa bashiye lo mncane uma befika wathi angeke nginikeze lokho nikufunayo la nalo uBenjamin nihamba nicabanga ukuthi ningcono nishiya abanye emuva ngoba nina seniyakwazi ukuma ngaphambili ngoba seninomusa ukunikela ngoba nina seninakho niyashiyana kodwa la niyakhona
sidingana ngempela. Mfundisi wami khona into ngayinothisa mina. Ukuthi uSathane uma kazotrapa angeke alande umfundisi uMotha ngiyani. Angeke ubhekana nalo ozovusa umfundisi uMotha. Bese utrapa yena. Uyazi ukuthi umqeda amandla. Hey! Siyadingana. Inkinga isekutheni umfundisi uMotha asuka ngangithandi. Abe nabantu abathandayo. Bese uSathane makangishaya ahleke. Kanti akazi ukuhleka kwakhe ukulimala kwakhe. Wemfundisi uMotha uyangidinga, ngiyadinga, siyadingana. Ngeke sikwazi ukufika uma sihamba sishota. Ngantshela ngishilo Sunday ukuthi ngithanda ibhola le. Ebholeni it's 11 against 11. Huh? 11 against 11. No matter how talented you are ebholeni, awukwazi udlale yami position. Every player has his own position. Every player ebholeni. Ngeke uma nithumela ngithune ayokora. Once ayaphambili ibhola layaplay niyazi ukuthi sasimental sikoniwe. Khona abantu abathatha ama-position wabayo. Fani lo muntu akazi ukuthi ubizelweni yena. Angithi umona uyavuka nokucabanga ukuthi wena uyazi ukundlula bonke abantu. Kanti ayihambi kanjalo. And into engiyithanda ebholweni kuye kube khona lo mdlali kuthiwa multi talented. Akwazi ukudlala more than 3 positions. Kodwa masingena ebholweni tshela ningizwe. Mase singena ebholweni. Mama Tsombe akayishiye yakhe position. Ngoba yazi. Uzosika kwakhe. Noma wona lo striker kayenzi kahle, uzohamba kuwini, uzohamba phakathi. Ngoba kulawo opponent akangcono. Uzozwa abalandeli bethi ubalibali usenza ngathi siyashota egroundini. You know why? Ushiye yakhe. Kanti the minute ushiye yakhe position isitha siyangena. Njengoba isitha sidlalela abadlali khona umuntu osuke ku-position. Kwangena uSathane uyakhupha ebandleni obuSathane ufohle ngawe. Why we share ku-position? Kunalabo futhi abathandazayo kulamalanga bayangithusa lapho. Abekho abantu abasebangiphoxa abathiwa ngama-intercessor these days. Azatshela athi ngiyakuthandaza uyiboshile i-own goal. Awutsheli uma ngithandazela. Into othandazayo ungena emlilweni. Athi inkosi akamkhulumisa uPhosha. Kodwa ngenxa yecebo lakho. Ngoba ngiyezana inkinga iyodwa. Kunento engathi we don't understand it. We have a common goal. Kungenzeka ukuthi angizwisisi mawami. But our destiny ukuthi ngelinye ilanga siya ezulwini. Common goal. But now kunama-player. Angazi wayemele ngidlule phela. Kunalama-player akakwazi ukucarrier i-team. Badlalela iglory. Abadlisa talented. Obana le player ethi ifuna ukuthi ishaye lizana. Inkinga iloyo. Sinale nhlobo ethi mayenza inkozo bese sishaya izandla. Uma umfundisi uMotha angashaya izandla, uma umfundisi uMotha angakhulumi kahle ngami, akusaphindi kunikele. Lalela, ungana wahamba nemali yakho ngoba we understand siliqembu elilodwa. Kunabantu abadlalela i-individuality yabo. Abanjani labo? Abanandaba noma besikhubile.
ngaphambili noma sesilimele. Mina ngangiphoqa ikomiti lethu ukhetha ukhulume kabi lo. Ngathi once ungene ekomiti hayi ngoba ungcono. But kusho ukuthi uyisimo sokuba yileader. And asikhethela ukuthi ube ngaphambili. Aswele abantu abangama ngaphambili. Asibaswele. But now ukwenye office. Lokwazi ukuthi labantu njengoba bekhetha bathemba ama qualities. Kuthi ubahole kahle. Hayi wabhose. Ngoba kunabanye bayasibhosa. Athi abansiki handle. Abanshitibi kahle. Zafuna ngizawujonza. Abansiki handle. Omunye njengoba ilethe imvula. Ade uma ngingekho nje angeke baqhubeke. Kanti abazi ukuthi njengoba sila ngathi ngelinye ilanga I'm not a speaker mina. You contain. Noma bengazanga uNkulunkulu bezovusa icontain. Angene phakathi ngoba he's the speaker. Akhulume nabantu bakhe. Naxolisa mfundisi mangikhulume kabi. But we need each other. Yazi inkinga ikuphi mawami? Ngoba sifuna ukuvela. Idinga ukutshela into ongayazi. Uma singavela sonke siyonqotshwa. Kunabantu bokuvela. Kunabantu ba behind the scene. Kunabantu abayenza izinto zenzeke bangakhulumanga. Anikela ningaboni. Uma unikela uhambile alibathi glory to Jesus. Abantu understand ukuthi silindile ekhaya imicele soyithola ekhaya. Idinga ukutshela into ongayazi. The more you take a glory la ngeze ukuthi ungathola umqhele wakho. Ngoba siyokusohola ekhaya. Oh mhlawumbe wazi siyohola ekhaya. Siyohola kuphi? Ekhaya. Bathi omunye kunini mina? Bangazi ngihlala ngilapha ngihlabelele. When will they recognize me? Ubizwe ubani? Ubani akufake worship team? Ngoba nje noma ingekho worship team besizothatha intilongo levangeli. Sithoba yethe Nkosi engcwele. Bayethe Nkosi yaphakathi. Noma ingahlangani ingoma esiyosikulela yena izulu lizayihlanganisa. Ngoba wena ufuna ukuculela thina. Yakulungela. Uma lenza kanje la ekhaya anginazi nami ngizoniphika. Ayenziwa leyo nto. Siwumzimba wodwa. Imbuzi nelayo nazikho namhlanje. Fundisi khona labazalwane igama lakho sisimbuzi nesisi lion. Zababona nje amagama abo bawaphuka inkosi zona. Now umzimba yabo umzimba unakonke amehlo indlebe yonke into. Ngelinye ilanga umzimba waba nestrike. Yazi strike isithi ithi ingqondo ngingcono kunani nonke. Indlebe yathi nami ngikhona without me you cannot hear. Impumulo nayo yakhalaza yonke into yasho ukuthi yena ubaleke kangakanani. Kunale mayikhuluma. Why do you record things when you should? Kunale mayikhuluma. Le ekhiphi number 2 yasikhulume kanje enkonzweni singathukani. Le ekhiphi number 2 yathi mina ngingcono. Yazi kwenzekani? Bahleka bonke. Bathi Jesus unuka kanje. There is no way. But futhi wena uyilast cabbage. Hey! Ingqondo yasayina yathi ngilambile. Umlomo besavuleka, sandla sathatha, impumulo yanuka, umlomo wavuleka yahla wasutha. Inumber 2 isayifuna ukuphuma. Wathi lo yobamba inumber 2. Bakokota. Bathi sivulele. Umzimba wabola. Wabola amehlo indlebe. Yathi kwenzakalani? Bonke bakhuka. Bathi umkhulu Anas. Sivulele. Bayethe ana wavula umzimba waphila. Then they started to accept
kwi-open air siyoshumayela khona ababhuti abaphuzayo bagcwele baningi baphuzayo laba sihamba nabo ubhuti bafaka amathayi wathi omunye la kulaba abaphuzayo wathi laba bafaka amasuthu yanonda wathathina selifuna isonto lamasuthu simfuna uNkulunkulu wabo wahlakanipha ngalana ubhuti owani obangakamboni ngathi hamba okhuluma umbula usale ngeskipa kanti usale ngembazeli verse wabana laba abalimalayo uthi manje usovesa amavesi kanti the aim is to win those souls. Wafika ngamavesi makafika nali bathi praise the Lord bambuza umbuzo ukuthi mfethu uhamba na wathi waba ningafaka ngisuthi wathi hayi inkosi ayinanda ukuthi ufakele ngoba uNkulunkulu ubheka inhliziyo simakala mayisathi wena ufuna uJesu laba baphuza amabhiya basonde bathi hayi bazalwane siyadingana yazi siyadingana futhi ngiyayithanda into yalana ebandleni lasekhaya phela kunabantu Mrs. Know It All sizwa ngabo ngiyaxola ningangixoshi ngixoshe Sunday yazwa ngizoqeda ngempela ningangixoshi manje abazi konke yonke into nje yaziwa yini ukhona omunye umama lapha ebandleni wayibhosa nabefundisi ngeze ngisho ukuthi hey ngiyamsaba lo mama yini engaka uyashaya unesibhabu what's happening adaloka makakhuluma likhulume ngeke size senze lutho athi yo hayi uNkulunkulu makasize sibe ngabantwana bakaNkulunkulu amen futhi simakaza nombono kunalowazi kangcono and siyaliba yabona into ebuhlungu ngenxa kukaNkulunkulu ingoba the instructions are given unto him kunala ngeke nimove without him hayi ngoba uNkulunkulu wenu but the instruction sifakwe kuye siyadingana lithi iBhayibheli uMose asempini ngicela isandla ma hayi ungasukumi mawa ngeke ngikusukumise yazo kodwa flex ngikusukumisa uMose asempini kuthiwa ibandla amadoda aphakamisa isandla uma amadoda abona ukuthi hayi uyawina ngathi bathi dlu sawa isandla yanqotsha Israyeli uyabona umfundisi uyasithika angeke athi yena uyinkomo edla yodwa akakwazi ukuphila ngaphandle kwethu asikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe hayi manje ngifuna ukubuza ku older brother but ithi ngidlulela masinya tusho mawaye abantu abasha bengekho wasami ke abayi3 nje 3 yabantu abasha ayina fire abantu abasha ngabe mina kudala ngimkhahleli ubhuti Martin ngafika wena bengithi imbuzi kuphi kodwa ayikho lembuzi le funa amakhabichi amaningi lo khona into uJesu wayikhuluma zidri into uJesu wasikhuluma athi hambani Matthew 28 hambani niyokwenza abafundi nangu hambani lana wathi uJesu imani kwinkululeko engalinikeza yona uyimani lo ukuhlalani hlala kimi namhlala I think it's John 15 athi namazwi ahlala kimi now ibandla linenkinga naye uma phela ebandleni uNkulunkulu akasehleli ngokufana uma esefike la afike kwipoint ethi hambani bese uyimani amjaja ukuthi wahamba bese uhlalani ajaja lo okuyimani lo ujaja okuhlalani ngoba abahlezi kuthi abawile kanti isikhathi asikakafiki sokusebenza now uma lo sekuyisikhathi sokuthi hambani akasakwazi ukuhamba you know why wajaja uhambani kunabazalwani ngenxa yokujaja kwabo bazohluleka ukuphila kahle ngesikhathi mhlaze wena sikushaya izinto uyohluleka nokuze ebandleni uyohlala ekhaya ngoba wajaja laba
ungene esimeni. And as long umoya sasehleze enyameni, mina akangithusa umuntu owayo. Akangithusa umuntu owayo. As long as aphila, lisasekhona ithemba. Angahlanga namathambo. Inyama ingawubamba amathambo aphila. Inkinga yethu angazi mfundisi Motha lani yenza njani. Mina abafundisi abangale banenkinga eyi1. Uma umzalwane waphuma eassemblies waya kwelinye isonto, bayofonela umfundisi wakhona, bathi sizwile ukuthi ubani balulapha, baze bamhlebe ukuthi uphume kabe ebandleni. Kodwa uma umzalwane angena ethaveni aphuza ibhiya, abafonela i-owner yethaveni, angazi baloye ubani. Uma umzalwane waya endumbeni wayoba yisangoma, abalanda ugobela bayamsaba. Uma umzalwane wangena ejele bayomthatha. Lokho kukhombisa ukuthi abazalwane bayajabula uma umuntu ewa, bese ubuhlungu uma eqhubeka ngendlela. Nithi yini le uma umntwana kaNkulunkulu makazibuyisele enkosini, bonke abazalwane bayo kulonga amazi uzoza bahlela bathi ubani lo phosha, hey ungambone nje unengane, ungambone nje wathatha indoda yomuntu. Aba celebrate ukuthi indodana yolahleko nayi yangena. That is the problem esinayo ebandleni. Bathayini nabavangeli nishaya izono futhi niyazivumela endlini. Lalelani, mina nomfundisi Motha we hate sin, kodwa we treat carefully. Uma isono siphuma nomphefumulo asigadli, we shape it so that injongo ithi ngubonisa lento engikhuluma ikhona eBhayibhelini. Do you remember uDavid uma imvu idliwa ingonyama? uDavid akafikanga adonsa ingonyama, kodwa wavula umlomo. Uma sevula umlomo waba able ukuthi akhiphe imvu. Kodwa thina sifuna ukuthi sihlathule. And by so doing that thing I lose. Amen. Amen. Uthi why laba baphuma bangasabuyi? Iwani into esengqondweni ukuthi hayi manje sekuyoshunyelwa ngabo. Nalo soyenza iJJ and JD imessage yatshintsha. Glory be to Jesus. Ukuthi uma umbona enje uyathakatha. Ungahlala phansi bantu basekhaya. Uma nimbona enje ungumthakathi. Anibazalwane, uma kuwa umzalwane esikwe ebandleni, we need to cry. Ngoba siyaluza. But thina we celebrate. Size sithi wapha. Wathi ungawubani yena? Kanti we are ebazalwane kusesibhedlele musla. Sizele ukuzophila. Size garage la. That is why kubhlungu bazalwane. Unikele ukhonze every day ukhona wena enkosini. But nje you are not are we convicted izwa lokudli. Angazi niyabaza abazalwane abanjalo. Yonke into uyenza kahle kodwa kamsaba uNkulunkulu. Kusho ukuthi le nto ayenza uyenzela abantu. Uthi ngiboneni mina I can do it. Kanti uNkulunkulu yena ubheka inhliziyo ukuthi iyaguquka na. Siyofika nabantu ezulwini bayosiphelezela. Sithi singoma kodwa kanti sihamba nezimpelesi. Kanti uJesu ulinde umakoti. Hayi destroy. Ulinde umakoti. Khona basiphelezela. Izwa lemhlabe akaguquki. Akunalutho. Umuza noma ekhuluma nabanye abantu akanandaba. Noma somtshela ukuthi ungilimazile. Atwana bafuna nendleleni yakho. Ame ngaphambili nje. Mase sinike
Ebazalwane le yangitrabula le. Athi ndinikela nangamasenti. Oh but Martin washo njalo. Washo njalo. Mana unganikeli ngamasenti. Ngoba sizashumayela ngawo. You need to treat carefully bazalwane. Everything that you do, everything that you say, uyisho. That is why it's very important bazalwane ukulalela umoya. Suka ekhaya usipompe ngomoya kaNkulunkulu. So that mawuma phambi kwethu ungabi ngengqondo yakho. Ungabi ngamandla wakho. Ngoba siyobona izinto engamelanga sizibone. Sengathi uNkulunkulu emkhuhluphi. Angasivusela abantu abathanda ukuhlala behind the scene. Abantu abangabonwa. Bathi abantu abayenza noma noma ningashayelwanga izandla. Kuna lento le ngashumayela ngayo le ijingo angazi ninayo la. Thina banoku renovate amapark. Ihlala ikhona etshontsha abafana benyawuke. Le umzwingi lo omunye uhlala ngale omuhlala ngalo. So lo mzwingi le uyu require 2 people. And injongo yabantu laba bayi2 bafuna ukuya phezulu. But now the problem is that when this jingo is in motion, they cannot go to buy a phezulu boy2. One must go down, one must go out. Now if boy2 boya sisi awuvila phakathi awusabi musi mina ngibazi abantu kodwa ngibasabi woza now when uyabazi abantu bakho kumele sala bheka le jingo le ngifuna uyenze into engizoyenza manje. Fire. Ama-squad kuyajimisa njalo. September iyeze edinga lo mzimba. Yabo, it won't go anywhere ijingo. Ungayenzeki ngezayo, wena uyenze yakho. Ngiphakeme wena iyaphansi. Ngizokhuphuka. She must wait for her turn. Base iyaphansi, mela khuphuke. Mangikhuphuka, melehle. Now siyenzela le sithi uSathane akasazi manje obuphemela ngimbambe ngoba akavelile khona onyamalalayo kodwa uma singavela sonke siyonqotshwa. Injongo yethu ukuthi uChrist lobonakale. But asikwazi ukwenza lo khona kumele kube nabafihlekileyo. Amen. Uma ngasibamba sonke uSathane siyogcina singanalo ibandla. Kule movement esikuyo ithi ubafuna bephilile ubafuna besindile kodwa thina siyofika nabantu befe bonke ngenxa yokuthi omunye nomunye unama intentions wakhe. Lalela hawuzoshumayela nami imbude ayikho. Behind the scene, abantu abakwi behind the scene, they are very powerful. Hey, ama intercessor lawo. Abakwi behind the scene, abavela babonakala next tu. Asibabone. Simangala ibandla liyamuva. Njengoba liya kwistand esisha, endlini entsha, simangala ukuthi sifike kanjani. Kanti kunabantu abayibambe emuva. Bakwi behind the scene abaveli kunento engayikhuluma abantu ababuka igeneration bazosho ukuthi lento yiyo ku generation ku actor ngizangikhumbuza ningazenza ingelosi nayibukela TV yanazi notsotsi nina ngiyanazi glory be to Jesus. Amen. Omunye endlini ngimbona ibukela iTV uzangitshela kahle ngoba uzenza ingelosi manje ku generation kuvela oTawu oJack Mabaso angibaza abanye ngithi ngeke ningiphoxe uzoyitsotsi yomzalwane obani oKarabo sibukela bona right ngizwa bazalwane sibabukela bavelile na ku TV ku SABC1 sibabukela kodwa kunento engiyithandayo uma istory siphela
amagama wabo kodwa besibabuyele uzoba ithi producer umfundi umvundla ithi the writer kathiwe Nqobo abekho story kodwa makukhuphuka amagama bayavela kunabantu ngeke bavele manje kodwa istory sizophela sesiya ezulwini kuyovela amagama ukuthi nangu maMatsope nangu Motha nangu Phosha bebehlezi behind the scene bebekhona kule story. They are the creators, they are the writers, they are the producers. Oh, ayisonke sifuna ukuba ama celebrities sifuna ukuvela ne but asingakapheli story. And into ebuhlungu ngale story laba sibabuyela asiwazi amagama wabo iqiniso sibamba sestory beba actor lethi sokukhona la sese orabutle sisambiza Tawu Mukhali ngoba sathi igama lakhe la ngempela but labaya siyabazi kwathi kubizwa ama-award kwabiza indoda esingayazi but the producer of generation kwavela umkhulu noma umfundi Mvundla hayibo lento mama noma bathi ugugile hlala ku behind the scene ngoba lento uyiproducer inamandla iyaphila hlala phansi generation asikakapheli story ungajaheli ukuthi igama lakho likhulu uma biza amagama lobe likhona lakho usafuna sikubize la thina silinde istory siphele we don't care ukuthi nishayile izandla and into engichazayo uma sesiphela we will only remember masiphela amagama esiwabona kusho ukuthi our names are engraved in Jesus' heart kunala siyovela khona ingelosi siyoshaya idesheni lithi iBhayibheli masingena noJesu siyodideka sithi woJesu obani laba ngoba sobe sifana naye nse sobe sifana naye umehluko uzabe sesandleni wena ufuna nomfundisi Motha naye uzozimela zakhe yabona leyo ingithusa wese uthi hayi naye liyofika usuku zimlindile uthi omunye umfundisi zabe ngifaka into ezimhlophe mawungizange ungilalele la emhlabeni ungangibambe ezulwini ngoba uzongcolisa uthi omunye kunezulu le iplus yasezulwini kusho ukuthi khona labazalwana abayifaka kuleyo plus abekho fit ukungena kwizulu la ngempela angibazi kanjani lapho bathi kusho njalo uye lo mfundisi umdala ngeke ngimphikise baphikisa abantu abadala bathi ke bathandekayo we need each other amen leli bandla leli njengoba niyale njengoba niyakha kanje akekho ozokhomba isinathe sakhe uzabe thakatha lo muntu akekho ozokhuluma athi mina nganikela kakhulu hawu uyasiqaka futhi ngiyabonga ukuthi lo onakhelayo akabhala amagama wenu lapho athi mina nganikela kakhulu wanikelela banthina sakucela thina uNkulunkulu akahluleki that is why you are able to give so that lakhekelele ba it is not because of your ability to do so but uNkulunkulu unikeza amandla akekho ozoclaim but sonke somnikeza udumo for you need each other ngoba this is a blessed church njengoba baseza abantu nalabo bebehamba ngikhala ningasababizi futhi I thank God ukuthi ninikeza umfundisi kingdom minded men of God don't ask them ukuthi bayenzeni la bekhona but bahlohla umlilo ukhiphe yonke into abazanayo bakwazi ukuba right wathi uNebukadnezar sibuyiseleni lezo zitsha etempelini asibuyele ngasabuza into eziningi nangu older brother sesiyavala
bengithi ngiyahlabela manje ufundisa umuntu uzangihleka ukuthi manje le ngoma ngiyithathe ngoba so umuntu ohlabelela lalela ke bazalwane. The older brother, he is the problem. Uma the younger brother engena lithi iBhayibheli wajabula ubaba. Bazalwane uNkulunkulu yazi ujabula njani mawuphefumula ubuyele enkosini. You don't know how much that make God feel. Uyajabula njengoba wena usokwatela ukuthi lo ahuka mama ngitshoni nawe. Nkosi yami ingaba uza nomoya anabantwana abayi3 uzwenzani la ngoba la sifuna intombi yafaka i-black and white ngoba angithi nini ubungcwele benu i-black and white ngishilo izolo ngithi intombi lapha kwaNongoma ziyahlona kodwa isoko sibalindile ngoba they are holy without Jesus. Asiyeke le the older brother ukhathazekile futhi lithi iBhayibheli waba buhlungu. He became hurt in a way yokuthi uma bethi ayeze walanda ubaba wathi mina dala ngihlezi nawe akakaze ungenzele nomsebenzi. Ubaba makaphendula uthi hayi wena ngoba uhlezi nami yonke into engiyidlayo uyayidla. He doesn't care about that. Khona abantu abalinyazwa abantu ababuyayo imlimaze into. Bazalwane, why can't we rejoice? Nothing elingilanga. Do you know that uma uNkulunkulu ebusisa uBut Martin, it's a gain to me. Angithi singathandaza sonke bese uNkulunkulu yamphendula akusho ukuthi ngini kibe nomona. But I must rejoice ukuthi noma ngangiphendulanga but khona into engiyazi uyayiphendula imithandazo. But thina siba nomona in such a way size simsonde abanye size sihlala imithi ngaphandle sizothakatha because of imithandazo esayibeka. Wathandaza masekwenzeka uyalimala. Okay, uNkulunkulu akasiphenduli according to indlela esimazi ngayo. Cela ungizwe. Akasiphenduli thina according to indlela ethina simazi ngayo. Okay, thingilungise. It doesn't matter ukuthi ngimazi ngihambe naye iminyaka engakanani. Akangiphenduli ngokuya ukuthi mina ngimazi kangakanani. But uphendula ngokuthi yena uyazi. Uma kubeke iqanda netennis etafuleni umaziwa yini yokuqala ozoyibamba iqanda. uNkulunkulu wenza njalo naye ngoba uma angadedela lento lezi ziwe zoyithu iqanda kophela ngayo. Laba abaphendula fast uNkulunkulu uyazi ukuthi bangashasha baphume tingiqale ngawo. Laba ngabaphendula uyazi ukuthi bayobounce back. Noma ungamshaya ngapho uyabuya, noma ungamphonsi ebondeni uyabuya ngoba laba amadela kufa kaNkulunkulu. Wena sofuna ukuthakatha kanti uNkulunkulu uthembile. Uthenjwe ngamazulu. Do not be that older brother. Uyawanayo yonke into ibona uNkulunkulu. Kunini mina ngithandaza. Kunini ngithandazela. Akwenzeki lutho. Intana sekhaya. Kunengozi omele beungene kuyo. Wakuvikela uNkulunkulu. Awuboni lokho ngoba ugada into zami. Ugada into zami wena. Do not be the older brother. Rejoice. uNkulunkulu engenza kahle. Athi dala ngikhona la bayashada, bathola imisebenzi. Bayasetshenziswa. Linda. Engathi ufundisa imotha. Wait upon the Lord. Hlala. Abaqeda ukungena bathola into zabo. Kodwa wena hlala ulinde. Akusho njengoba uhlezi uwile. Akusho njengoba uhlezi wena izulu aliboni. Libhekile izulu at the right time. God will
ngikhuthaza wena mntana sekhaya ukuthi yebo ubabhekile kubhlungu bazalana donwala la ngikhuluma into engiyaziyo ibhlungu. God must fix your heart. Bangaki motho odala babana ba drive imoto and bashumela into engekho wena uhamba izwe lonke. I'm telling you. You know mina nginomkwahlala uNkulunkulu ngize ngibe right because kuyafana ngeke ngiwini. Uyawala noNkulunkulu ngeke uwini ulwa mahala. Ngize ngimkwata anikwazi ukwata nina. Ngibe mubi nje phela phambi koNkulunkulu. Ngibe mubi phambi koNkulunkulu. Ngithi abantu abangakhonzi ngeqiniso banama equipment wokusebenzela. Kodwa laba who are truthful, who are honest and loyal, they have nothing. Imvuliyanepha siphumile bathi kuyafana wenza lutho. Hayi hlala ngoba kuyahlaleka. Ngoba no Petro mina bahlezi no Jesu amanzi engene emkhunjini. Ithi verse elandela le ithi imikhumbu eminye beyikhona kodwa kumnandi amanzi asizuku ayingena kodwa amanzi angena emkhunjini la uJesu ekhona. Uma sikushaya just nokuthi uhlezi nayo. Hlala behleba. Hlala bephuzitiye ngawe. Bahleka kanjalo. Bazalwane, I think mele sifake lento ebandleni ukuthi uma iaudience uyile ingakahleki uNkulunkulu ngeke asaphendula. Ngoba izulu lilinda abantu bakhulume ngawo. Namkhumbula uMary lapha uLazarus sekashonile. Lithi iBhayibheli kubeka umbiko kuJesu ukuthi uLazarus uyagula. uJesu wahlala. Walindi audience ibe yini. Sometimes uNkulunkulu akaphenduli ngoba iaudience is too small. Ufuna bazofakaza ukuthi ngizwile abantu bekhuluma ngoNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu walomama akafani nabanye. uNkulunkulu uyathanda ukubuyisa. Uyathanda ukubuyisa uNkulunkulu. Ibe buhlungu. Uyayazi ukuthi awomakhelwane ingane zabo ziyaphumelela. Kodwa bahlabela amadlozi. Usathi ubuye lokho thenga imoto u-extend indlu wena ukhona every Sunday good morning prayer good morning devotion you are here but akwenzeki lutho awungabuyele emuva sekuseduze sesithandaza funa ukusho khona lo ngikhuluma naye ngiyengathi ngelinye la khona lo mama lo wayozibulala ngi-MC lapha ebandleni akunemvuselelo umfundisi omusha ecede ukufika last year lo mama uze ngento usiswa Phoenixville yathi angiyekeleke masiye enkonzweni wathi lo hakisa abadlanekisi abantu namapilisi la angisafuni ngifuna ukuzibulala wathi sharp wahlakanipha lo sisi wathi ungazibulala anginawo amazi okustop because noma ngathi ungazibulala uyozibulala ngingekho kodwa ngicela ungenzele lokho asiye enkonzweni mawubuya qeda nempilo yakho. Uma engena uthola ngi-MC mangi-MC lo ukhona lo ngihlebela ukuthi umfundisi ulady khona la abambeke khona ngase ngiyaqala nje so that abantu bangakho abantu bangaboni umfundisi lo uyispeak babona kahle ukuthi ayikho imvuselelo. Ngithi ezulwini abantu abangangenanga ezihogweni lezulwini futhi angeke uye ezulwini uzibulele ngoba you've committed a murder wangaguquki usesihogweni. Ngithi abantu abaningi abafa bezibulele babone sekusele 1 minute ukuthi kune breakthrough kodwa impilo seyihambile. They are not worried ngesibhamu bazidubula ngaso. They are not worried about poison abayiphuzayo, but they are worried ukuthi la bethi baqeda ngempilo yabo la umoya sowuphuma babona ukuthi ayi breakthrough ilapha emnyango. Wasukuma lo sisi wakhala uma inkonzo iphuma wathi ngicela ukukhuluma nawe ubuze ngibeyithi ngiyozibulala bathi angisaphindi ngizibulala. Thatha uJesu lapha ulonikele ngamatente sinawo wanikela ngamatente lo sisi lo yakhe. Ngitshela ukuthi usakhonza namanje. I'm trying to say kuwe don't give up. Amen.
Don't give up. Amen. There is a light into every tunnel. There is a light. Ungahlehlele emuva. Bayeke laba baphumelelayo. And praise God for that. Cela sukumeni ngeenyawo. Sizothandaza. Nangu umthandazo wethu. Angazi ukuthi wena uwelaphi. I don't know. Kuthi wena uwelaphi. Kulento ezifo sizikhulumile. Kunale yemvu esiphumele. Bayibuye. Kunale khoine elahleke endlini. Asitholeni. Kunalo uprodigal son. Usikhonzisa kabuhlungu ngoba uhambe nenhliziyo kaBaba. Buya mntwana. Uye ekhaya lingakashoni la. Older brother ngenhliziyo embi. Sikhuluma nawe. Fix your heart. Fix your heart. Usikhonzisa kabuhlungu. Sisazothandaza. Bengafisa ukuyibiza ialtar call, but you know your heart. Ngicela uzolungiswa uNkulunkulu. Ungabheka oseduze kwakho. But Lord, sometimes you say I don't know ukuthi ngiwela kuphi, but uNkulunkulu kusasemanje ngilungise. Ngicela sizothandaza mntana sekhaya. Ngicela sizothandaza. Fix my heart. Ngenze ngibe ngcwele. If you are here, just come. Let us pray. Let us pray. You know yourself. You know yourself. Uhlezi lapho